Trust Wi-Fi to make your life easy. The acronym of Wi-Fi stands for wireless fidelity. How nice, because the concept of fidelity means that you have faith on something, means that you are hoping for something, means that you can trust something. Now, have faith on the system of education that it can open doors for you. Go to the 2 videos that have been uploaded on this channel about lucrative jobs. And believe you me, I'm not lying to you. TVET colleges are not there just for decoration purposes. They are there to make you successful. Thank you so much. Sanibonani balingani mabhungu na machichi. Igama lami ngoSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa amahlokohloko. Senza inkondlo ethi ungumzali onjani. Etholakala ekhasini lama-72 ebhalwe ngu LMMS Madondo. Ifundeka ngalolu hlobo. Ibinza loqala, ungumzali onjani, odela igazi lakhe lichitheke ezindabeni, sithi sihlezi sithokozile kodwa abesibophele amanqine nyathi. Ibinza lesibili, ungumzali onjani, onhliziyo yakhe iyitshe, ongafuni ukusinika iwisa nesihlangu. Silwe sivike kudela umakhasane, kukhala inkwazi, kukikizwe. Ibinza lesithathu, ungumzali onjani, ongasingatha amachwane akhe, awafake endleleni eyiyo, kuthi lapho kufika izivunguvungu ziwathole ekhuselekile. Ibinza lesine, ungumzali onjani, ohlala nethezeke, ashaye esingeqiwa ntwala, kodwa ekhaya kudla ngusizi, izingane zibona ngokusa. Ibinza lesihlanu, ungumzali onjani, onikwa isikhali sempilo, ahlabane ngaso imizuzwane, asintshinge phezulu, kuqhamuke iminjunju imtshikitshele. Uyaphela lapha ukufundwa kwalenkondlo. Ake sihluze, sicubungule, sichaze. Isihloko salenkondlo sithi ungumzali onjani. Imbongi ikhethelela gama elithi ungumzali ukuchaza uyise noma unina womuntu. Imbongi yakhethalela gama elithi onjani ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukuthi iyabuza. Ingakho sinalula phawu olungumbuzo mbumbulu. Okwesibili, yagqamisa ukuthi ingabaza ubunjalo uhlobo lwalomzali wayo. Lesi sihloko imbongi iphinde yasisebenzisa njalo uma iqalisa umugqa omusha ebinzeni ngalinye. Lokhu kubizwa ngokuthiwa impindwa. Uyini umsebenzi wempindwa kule nkondlo? Okokuqala, ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, imbongi ayiluqondisisi uhlobo lomzali wayo, noma singathi imbongi ingabaza ubunjalo bomzali wayo. Ayikukholwa konke lokhu okwenzekayo okwenziwa ngumzali. Iyazibuza ukuthi kuyikho yini. Umugqa wokuqala, ungumzali onjani, bese siwuchazile lo mugqa. Sawuchaza njengempindwa, saphinde sawuchaza njengesihloko. Ake siqhubekeni-ke.
Umugqa wesibili, odela igazi lakhe. Imbongi ikhethelela gama elithi odela, ukuchaza ukufulathela, ukuchaza ukulahla, ukuchaza ukushiya dengwane izingane zakho, ngoba sesiyazi ukuthi la kukhulunywa ngomzali. Imbongi yakhetha leli gama elithi igazi, ukuchaza umndeni nabantu bozalo. Umugqa wesithathu, lichitheka ezindabeni. Imbongi ikhethelela gama elithi lichitheka, ukuchaza ukusakazeka. Angithi into echithekayo yinto ebevalelekile, kodwa yasiyakwazi ukuphuma lapho ivaleleke khona ngokungenhloso yaputshuka. Leli gama elithi ezindabeni lichaza ezingxoxweni. Ngokucabanga kwami, ukuchitheka ezindabeni kuyisimo sokukhuluma. Angazi-ke ukuthi kuyisimo sokukhuluma esisha noma esidala mina engingasazi. Ngivumeleni ngithi ukuchitheka ezindabeni, uxoxa izindaba ezingakufanele ngokweminyaka. Mhlawumbe imbongi la ibithi sikhalime phela usinqande, singazitholi sesifakaza sixoxa izindaba zabantu abadala ezingasifuni. Sifundise ukuvala indlebe, sifundise ukusho lokho okulindelekile, sifakaze lapho silayelwe khona ukuba sifakaze. Umugqa wesine, sithi sihlezi sithokozile. Imbongi ikhethelela gama elithi sithokozile, ukuchaza ukujabula. Imbongi yaphinde yasebenzisa ifanangwaqa ngokusebenzisa ilunga elifanayo emagameni amathathu atholakala kulomugqa elithi si, egameni elithi sithi, nasegameni lesibili elithi sihlezi, nasegameni lesithathu elithi sithokozile. Leli fanangwaqa lenza imisebenzi emibili kule nkondlo. Owokuqala, liletha ligqamise umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ligqamisa ukuthi laba bantwana noma lezi zingane zi-strong, they are able to rise above the level. Ungathi ulaxazwe, washiwa, wafulathelwa, wadelwa ngumzali wakho, kodwa ube nentokozo, ujabule ngaphakathi. Lokho kuchaza ukuthi you are very strong and you have what it takes. Futhi singakhohlwa ukuthi ugqamisa ukuthi lezi zingane ziningi, akuyona ingane eyodwa eshiywe dengwane. Umugqa wesihlanu, kodwa asibophela amanqina enyathi. Angithi ukubopha amanqina enyathi yisimo sokukhuluma esichaza ukucashisa into embi, esichaza ukufihla induku emqubeni. Igama elithi kodwa lenza umsebenzi ofanayo negama elithi kepha negama elithi noma kunjalo. Wonke lamagama womathathu ayizihlanganiso. Kusho ukuthi la bekuhlanganiswa umugqa ka4 noka5 ngaleli gama. Noma ngingeke ngachaza umqondo osobala wawo wonke amabinza, ake ngizame ukuchaza umqondo osobala webinza lokuqala. Imbongi inezinsolo ngomzali wayo, yingakho nje ibuza umbuzo ongadinge impendulo, ngoba iyathandabuza, iyabungabaza ubunjalo nokuziphatha nokwenza komzali wayo. Imbongi ithi lo mzali wenzisa okwenyoka, yona ethi ingazalela amaqanda
ithi ayozibonisela lawo maqanda ngoba ubashiye wabafulathela bangena ezindabeni abangazazi. Imbongi isibekela obala imizamo yabo njengezingane ekutheni bahlale bejabule yize isimo singavumi. Bese ithi nanoma kunjalo lo mzali akabafiseli okuhle, kukhona lokhu abafihlele khona okungekuhle. Balingani bami nani bafundi, ngicabanga ukuthi lokhu kwanele. Ake siye ebinzeni lesibili. Umugqa wesithupha, ungumzali onjani? Lo mugqa uyimpindwa. Le mpindwa igqamisa okubili ngokwale nkondlo. Igqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, igqamise ukungabaza kwembongi okuthinta ngqo umzali wayo. Umugqa wesikhombisa, onhliziyo yakhe iyitshe. Imbongi iyikhethelela gama elithi iyitshe ukugqamisa ukuthi inhliziyo yomzali wayo iqinile, ilukhuni, ayiyinhle. Umugqa wesishiyagalombili, ongafuni ukusinika. Imbongi iyikhethelela gama elithi ongafuni ukugqamisa ukungazimiseli kumzali ekwenzeni okuthile. Ngicabanga kuyacaca ukuthi lo mugqa awunalo uphawu lokuloba ekugcineni uyinjambament noma unenjambament. Ngakho-ke umqondo walo mugqa uzokapakela wehlele emgqeni ongezansi ngoba kwamanje asazi ukuthi yini lena umzali angafuni ukuyinika ingane zakhe. Kunye okubalulekile ukuthi sithola imvumelwano siqalo emgqeni wesikhombisa nomugqa wesishiyagalombili. Ingu-O egameni elithi onhliziyo negama elithi ongafuni. Le mvumelwano siqalo yenza imisebenzi emibili. Owokuqala, ukugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi lona ngumzali ononya. Umugqa wesishiyagalolunye, iwisa nesihlangu. Imbongi ikhethe igama elithi iwisa ukuchaza isagila, yakhetha igama elithi nesihlangu ukuchaza isikhumba esakhelwe ukuvika lapho omunye egadla komunye, noma isikhumba sokuvika empini lapho kuliwa khona. Yini okugqamayo ngalo mugqa? Kugqama ukuthi imbongi la ikhuluma ngenqubo, ngenkambiso, ngendlela yokwenza izinto ukuze ikwazi ukubhekana nezingqinamba ezikhona emhlabeni. Kugqama ukuthi imbongi ikhuluma ngezikhali ezidingekayo ukuze ukwazi ukufeyisa umhlaba. Umugqa weshumi, silwe sivike kudela umakhasane. Yabona yini ukuthi lo mugqa ka-10 ufakazela lento ebengiyisho ukuthi umhlaba udinga abantu abakwaziyo ukubukana nawo ngqo emehlweni, banqobe izingqinamba nezinkinga, izihibe nokunye abangabhekana nakho. Imbongi ikhethelela gama elithi silwe ukuchaza ukutholana phezulu ngezikhwepha. Yakhetha igama elithi sivike elichaza ukuziphephisa entweni elimazayo. Yakhetha isimo sokukhuluma esithi kudela umakhasane ukuchaza ukunqoba. Umugqa we-11, ukhale inkwazi kukikizwe.
Imbongi ikhethe ukusebenzisa inyoni ebizwa ngokuthi inkwazi, hhayi ngoba iyinhle kuphela uma uyibheka emzimbeni wayo, kodwa iphinde ibe nephimbo elihle. Yingakho imbongi ikhethe lela gama elithi kukhale, ngoba le nyoni izosuka icule, itshiyoze. Itshiyoza ngoba kwenze njani? Ngendlela imbongi ekhethe ngayo lamagama. Imbongi la ithi itshiyoza nje ngoba kudela umakhasane, ngoba kuyakikizelwa, ngoba kuhalaliselwa kwenanele ukunqoba kwalezi zingane. Mlingani wami nawe mfundi, hlala phansi-ke manje ubhale umqondo osobala waleli binza. Ibinza lesithathu, ungumzali onjani? Kulokhu angizuchaza lo mugqa. Umugqa we-14. Ongasingathi amaxhwane akhe. Imbongi ikhethe lela gama elithi ongasingathi. Ukuchaza ukungafukameli, ukuchaza ukunganakekeli, ukungavikeli, ukungakhuseli, it's a lot. Imbongi ikhethe lela gama elithi amaxhwane ukuchaza izingane zalomzali. Leli gama elithi amaxhwane lisetshenziselwe ukukhombisa ukungathekisa. Siyini isingathekiso? Isingathekiso ukubiza into ngenye. Umugqa we-15 awafake endleleni eyiyo. Ngalo mugqa imbongi igqamisa inqubo, inkambiso noma indlela yokwenza izinto. Umugqa we-16 kuthi lapho kufika izivunguvungu. Imbongi ikhethe lela gama elithi izivunguvungu ukungathekisa izinkinga, ngoba imbongi la ithi izingane zidinga umhlahlandlela ukuze lapho sezibhekana nezingqinamba, asiqhubeke-ke ukuthi mase bebhekana nezinkinga bazokwenze njani. Umugqa we-17 ziwathole ekhuselekile. Okay, la imbongi ithi izingane mazikhonjiswe umhlahlandlela ukuze zikwazi ukuzivikela ezinkingeni ezizohlangabezana nazo. Imbongi ikhethe lela gama elithi ekhuselekile ukuchaza ukuvikeleka. Mlingani wami nawe mfundi, okulindelekile ngakuwe ukuba uhlale phansi ubhale umqondo osobala waleli binza. Ibinza lesi-4, mugqa ka-18, ungumzali onjani? La lo mugqa uyimpindwa. Ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ugqamisa umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ugqamisa ukungabaza kwembongi mayelana nomzali wayo. Okusobala ukuthi zikhona izenzo zalomzali ezingezinhle imbongi ekhala ngazo. Umugqa we-19 ohlala nethezeke. Imbongi ikhethe lela gama elithi anethezeke ukuchaza ukungazi nanyaka, ukungazi nokuthi kwenzekeni, kuphi, nini, kanjani, ukungachizi kotshi ngento ethile, ukungabi nandaba nayo, ukunganaki. Lo mzali is so oblivious, it's not even funny. Umugqa wama-20 ashaye esingeqiwa ntwala. Ukushaya esingeqiwa ntwala kuchaza ukudla wesuthe kakhulu. Alo mugqa noma ngalesi simo sokukhuluma esithi ukushaya esingeqiwa ntwala,
imbongi igqamisa ubugovu ukuncishana. Umugqa wama-21 kodwa ekhaya kudla usizi. Sishilo phambilini sathi leli gama elithi kodwa liyisihlanganiso lisetshenziswa uhlanganisa umugqa ongenhla nongezansi. Liyafana nokusetshenziswa kwamagama athi kepha namagama athi noma kunjalo. Imbongi ikhethelela gama elithi ekhaya ukuchaza lapho kuhlala khona abomndeni. Imbongi ikhethelela gama elithi kudlanga ukuchaza kudlondlobala nokwenzeka kwento ethile ngamawala. Yini leyo ebiyenzeka ngamawala? Usizi. Luyini usizi? Kungani imbongi ikhethe lo gama lelo? Ingoba ichaza isenzo sokubhuqanya, isenzo sokuqothula. Baqothulwa yini? Baqothulwa yindlala. Umugqa wama-22 izingane zibona ngokusa. Isimo sokhuluma esithi ukubona ngokusa sichaza ukugulela ukufa. Izingane zalomzali sezigula kakhulu, zigulela ukufa. Ingane wami nawe mfundi usuyakwazi okulindeleke ngakuwe. Ibinza lesihlanu ungumzali onjani? Lo mugqa wama-23 angizukuchaza. Umugqa wama-24 onikwa isikhali sempilo. Ngalo mugqa imbongi igqamisa inhlanhla umzali abenayo ekukhonjisweni ukuthi impilo yakhe kuyofanele ayiqhube kanjani. Umugqa wama-25 ahlabane ngaso imizuzwane. Lapha imbongi igqamisa ukungalisebenzisi ithuba onikezwe lona to the fullest. Yingakho athi umzali wahlabana ngalesi sikhali isikhathi esincane. Umugqa wama-26 asintshinge phezulu. Lapha imbongi igqamisa ukuthi akasisebenzisi kuphela lesi sikhali noma leli thuba for isikhathi esincane, kodwa uphinde alilahle futhi angabi nandaba nje nalo. Uvele alilahle nje leli thuba. Umugqa wama-27 kuqhamuke iminjunju imtshikitshele. Imbongi ikhethelela gama elithi iminjunju ukuchaza ubuhlungu obunamandla obuhlabayo okuletha ukunkenketha nezibhobo namahlaba. Phela imbongi ngalokhu igqamisa ukuthi umzali uyaliyeka ithuba anikezwe lona, angalandeli indlela afundiswa yona, avele anhlanhlathe. Le phambili ekunhlanhlatheni kwakhe ahlangane nezihibe ezizomlethela ubuhlungu. Imbongi ikhethelela gama elithi mtshikitshele ukuchaza ukuhlaba ngento ecijile uyishiqele. La imbongi ichaza ukuthi ubuhlungu lobu lomzali abuzwayo bungale ukwenza. Ubuhlungu obukhulu, ubuhlungu obedlulele. Mlingane wami nawe mfundi usuyazi-ke, you know the drill. Sit down and craft the literal meaning of this stanza. Uyathandwa, usale kahle.